Awasibingelele, sabingelela impela. Sekunjalo nje, akujiki. Wonke umuntu okhona siyambingelela la eSouth Africa. Kuphi nakuphi la ukhona khona siyakubingelela. Ukhona manje uDr Spikili. Kuthiwa ushingishane zomoya. Inqule ishaya amaphiko umavula uvaliwe emzini yamadoda. Basho njalo kabanye. Cha, siyambingelela wonke umuntu la ekhona khona. Namhlanje njengoba ngithembisile-ke ngihlezi ngithembisa kubantu bonke ukuthi cha, ngiyolokhu ngikhona ngibuya ngale channel kaDr Spikili. Sithi-ke namhlanje-ke zikhona zona iy'ndaba ngoba kakhulu njengoba ngihlezi ngisho ngithi kakhulu sisiza abantu. Ngikhuluma nje la kwaMhlaba Uyalingana ekhaya la engisebenzela khona namhlanje ngoba ngenza le video ngila kwaMhlaba Uyalingana nje esigodlweni lapho kwenziwa khona zonke izinto zenziwa la kwenziwa khona futhi izinto zenzeka, abantu basizakala, abantu bathola ukuphila. Ngibabingelele bonke abantu abalandeli bale channel nabantu nje bonke abazi uDr Spikili, nabantu bonke-ke abangamazi uDr Spikili, siyababingelela bonke. Namhlanje-ke kuney'ngcingo la kakhulu okuyizona ezingithintile, zingithinte maqede ngaze nganyakaziseka, senginyakazisekile, sengivumileke. Njengoba nazi-ke ukuthi uDr Spikili abantu sokubenzela ifamasi, wabakhela ifamasi yabo abantu ukuthi bekwazi ukuthola izinto zabo abay'dingayo ezizokwazi ukubasiza ey'thinta iy'mpilo zabantu. Kunabantu-ke abafonile la abafikile ngqo efamasi kaDr Spikili. Angiqale ngichaze le famasi ukuthi kuphi njengoba mina ngila kwaMhlaba Uyalingana la engisebenzela khona. Ifamasi kaDr Spikili iseDurban laphaya ku-Grey Street phakathi edrobheni eThekwini. I-address yakhona ithi nje Shop 18B Ajmera Arcade Durban Central. Phinde i-address Shop 18B Ajmera Arcade Durban Central. Mangabe umuntu afuna ukuya khona-ke uyabona, mangabe ngibiza kanjalo le address, uma ngabe wena usebenzisa uGoogle noma ifoni yakho ikhona ukungena kuGoogle, ungagugula nje kanjalo ushaya leyo address, izokuvezela le ndawo ikuthatha ikubeke. Okanye uyofonela yena uDr Spikili lo ubuza ama-directions. Yilapho kunefamasi khona kaDr Spikili ukuze umuntu engaduki. Ngithi-ke angichaze le ndaba ukuthi injalo, okusho ukuthi kunabantu-ke abafikile laphaya efamasi kaDr Spikili, bafike bakhala, bafike begula laba bantu. Bakhala ngokuthi baphethwe ngamazinyo, lesi sifo kuthiwa amazinyo lesi, uthola ukuthi umuntu uyovela ebola amazinyo, bebuhlungu amazinyo angakhoni ngisho ukudla ukudla. Omunye avuvukale ngisho iy'hlathi zibe ngaka. Leyo muthi-ke loyo bengakaze ngize ngofaka laphaya efamasi. Kodwa-ke manje isikhathi esiningi izinto engiy'faka lapha ngilandela abantu ukuthi abantu bathini. Mabathi abantu cha, siyayidinga into ey'thile. Kuthe mebezwa nje ukuthi hhayi kunefamasi kaDr Spikili base begijima bayakhona. Bathi cha, kwaMhlaba Uyalingana siyazi ukuthi ngeke ungabe bikho umuthi wamazinyo owelapha amazinyo. Mabefika bathola ukuthi i-product ayikho yamazinyo. Ngathinteka kakhulu, angizange ngize ngilale-ke. Ngenza sure ukuthi kumele ngibenzele abantu. Ngifuna ukusho ukuthi-ke cha, umuthi wamazinyo-ke efamasi kaDr Spikili njengamanje usukhona. Umuntu ophethwe amazinyo nje, noma ngabe amazinyo emimoya, noma ngabe amazinyo amadlozi, noma bathiwa amazinyo abathakathi, ungazibambezeli, gijima uye laphaya efamasi kaDr Spikili uyothola usizo. Ngeke uze uphinde uphathwe amazinyo noma ngakuthiwa ne-10 years, ane-5 years, ana-1 month ekhona kuyokuphethe la mazinyo, ayokuphela la mazinyo akuphethe. Yilokho nje kakhulu
engithanda ukudlulisa mayelana nendaba ze-pharmacy. I-product yakhona laphaya uyothola nje umuthi onjena ube nestikhi engathi sibovanyanyana. Uma ufika-ke lapha kulaba basebenzi bami uyobathola khona, ufike ubatshele ukuthi wena nje ufuna umuthi wamazinyo. Ubhaliwe waphinde wabhalwa nemininingwane futhi ukuthi lo muthi uma usebenzisa wena usebenzisa kanje. Ngugarantile mina ngoba yonke into engiyisa laphayana ngiqale ngiyitheste kuqala ukuthi le nto lena ngampela yayenza leyo nto leyo, ngibe ne-sure. Njengoba niyibona nje ngize ngikhuluma ngayo nala kwi-channel, angikhulume ngento engifanekisayo, ngikhuluma ngento enginesiqiniseko sayo ukuthi iyakwazi ukuyenza leyo nto leyo. Lo muthi-ke abahamba abantu bawulande, futhi-ke bangasabi abantu, akuduri kakhulu. Nawo lo muthi awubizi ngaleyo ndlela, awubizi lezi imali lezi ezisabekayo ezingaze zenze umuntu agijime. Cha, akunjalo. Ubiza nje kahle. Ngicabanga ukuthi lo muthi nje u-R200 laphaya akuyona imali le engakwenza ukuthi usabe, ayithusi kangaka. U-R200 uyophila uhlukana namazinyo impilo yakho yonke, hhayi ukuthi uyothenga uze uphile. Cha, uthathwa oyi-1 nje uyokwazi ukuxazulula inkinga noma ngabe likuphethe ngaleso sikhathi, ngalolo suku lolo uyoqala ukuthola ubuthongo. Ngidlule-ke lapho-ke udaba olubaluleke kakhulu namhlanje esizokhuluma ngalo la, sikhuluma ngodaba lomsamu. Ukubaluleka komsamu nenkinga yomsamu nokulungiswa kwecala noma ngiyothi ukubethelwa komuzi. Umsamu-ke iyona nto le ebaluleke kakhulu. Lezi zinto zombili ziyahambisana. Uma ngabe umuzi wakho ungalungisekile, ungabethelekile, kuhlangene futhi nokuthi suke kubheda umsamu. Uma kuthiwa umsamu wakho uyabheda, kuhlukene kaningi. Kukhona ukuthi umsamu wakho ubhede ngenxa yabathakathi, ukuthi mhlambe kukhona abantu abakuvalile ngoba amadlozi nawo iy'dalwa lezi ziyathengwa. Abathakathi bayakwazi ukuthi bahambe baye emathuneni bafike bafake imali emhlophe bathebula amadlozi. Uthi uyaqala wona wenza umsebenzi ekhaya kube ngathi wenza ukhisimusi. Izinto zakho ubona ayisenzeki ngendlela efanele. Okunye okulandelayo emva kwalokho uma uqala uthi uye emsamu uyoshisa impepho, ubone ngoba kungenzeki lutho, kungabi namehluko, noma uthi uyophahla ubone kuyafana nje kunjalo, kusho ukuthi lowo msamu wakho lowo awusebenzi. uma unjalo sowuthetshuliwe, sunobungozi-ke lapho osuke bukhona. Okunye futhi owubona ngakho ukuthi umsamu wakho awusebenzi, uma uzolala nje kuze kuphele iy'nyanga ungakazi ubone ngisho ubaba wakho walala noma umkhulu wakho walala, awuboni lutho nje wena, ayikho into ovuka nayo ekukhuluma noma echaza ngabantu bakini abalele. Lokho kuchaza ukuthi umsamu wakho uphazamisekile, awukho right. Kuyenzeka-ke kuthatha isikhathi eside lo msamu wakho uphazamisekile, seluleke isikhathi uthole ukuthi uzalwe nawe vele uvelele umsamu ufile, mhlambe wahlula ukulungisa abazali bakho, bona bahlule ukuthi bawulungise umsamu. Uyobona ngokuthi kwenzeke njalo-ke. Bese-ke emva kwalokho kwehla izinto ezingasile kuwe, kuvela amabhadi angacacile kahle. Uthole ukuthi ekhaya abantwana bayithola imisebenzi, nezinto zekhaya nje azilungi. Uthenga iy'moto uhlezi zifa njalo, usuphila ngokuhlala komakhenikhi, ulahlekelwa imali ngendlela ezingaqondile kahle. Nabantu nje kwenzeka izinto ezingacacile empilweni yakho. Okunye ukubona kwenzeka kweminye imizi kuwena kungenzeki, amabhadi-ke adlalela kuwena ngoba suke kubheda umsamu. Futhi nobungozi bukhona ukuthi kutholakale nabantu ekhaya, uthole ukuthi baswelakale ngendlela engaqondakali kahle. Umuntu waphathwa ikhanda nje seyafa kungaqondakali ukuthi lo muntu ubulawa kanjani. Isizathu salokho isuke lowo muntu loyo umsamu wakhe ungekho right kahle. Kusho ukuthi abekho abantu abalele ababheke umuzi. Nasekhaya, ikhaya lingenawo umsamu kuba ikhaya lihlezi nje linomsindo. Thola ukuthi nihlala ngokungazwani ekhaya, kubhekele uma uthi ubekizwe indoda uphikiswe kusuka umsindo. Hawu-ke uma umuntu wesifazane uphuma ekhaya lingenawo umsamu oqondile, njalo hlezi ukhahlelwa, hlezi ushawa, ungabi nakho wena ukujabula njengabanye abantu ngoba vele kusho ukuthi ulandelwa isinyama. Kuyenzeka-ke uma ufike ey'nyangeni zikugeze zithi zona cha,
kumele sikulahle isilwane ngoba mawushaya ey'nhlolweni mazikubhekele ey'nhlolweni zizobona vele ukuthi wena unamathunzi ey'lwane zikususa izilwane. Labo bantu nje abanjalo abathi cha sebakhathele ukuhambe bagezwa ngey'nkukhu ezimnyama kunjani njani njani. Futhi makubheda umsamo, okunye engifuna ukukusho, nomuthi uthi uyawusebenzisa ungasebenzi, nomuthi owuqondile nje ukuthola ukuthi welapha leyo nto mawufika kwegazini lakho awusebenzi. Umsamo-ke wayiphazamisa kakhulu impumelelo yomuntu. Yilokho nje engifuna ukukusho ukuthi ayikho into ongayenza ilunge kahle mangabe kubheda umsamo. Iy'nkinga zidlalela kuwena, hlezi kumanzi emicamelo-ke wena ukhala, ungabi nakho ukujabula empilweni yakho. Impela kunjalo. Kodwa umsamo mawuqondile, cha, abantu bakini kufanele bavakashelane nawe futhi mawukhuluma nabo ubone nawe ukuthi bayakuzwa. Ingabikho into oyicela ingenzeki makuthiwa umsamo uyaphila. Kunjalo nje akukuningi kakhulu. Ngiyodlula lapho nginikeze iy'namba zami zocingo zika-Dr. Spikili. Inamba nje yokuqala ithi 071 106 9603. 071 106 9603. Enye elandelayo 072 65 888 91. 072 65 888 91. Ama-directions-ke mawufuna ukuza ku-Dr. Spikili wenza njena-ke ula kwaMhlaba uyalingana mawusuka eThekwini, uthatha iy'moto eziya eBhambanani laphaya e-YMCA. Mawudlula nje eJozini Weli Bridge, isitobhi sakhona la wehla khona mawuhayika wehla eMathayini, kuthiwa kusemathayini. Noma ngabe usuka eGoli, ezaseGoli-ke zitholakala la e-Wanderers ezikuthatha zikuse kaMhlaba uyalingana uthi eBhambanana nawe futhi ufike wehle eMathayini. And then-ke kobe sekusuka iy'moto-ke zala ekhaya kwaNdlovu zikuthathe zizokubeka egcekeni kwaNdlovu. Mawuza ngemoto yakho njalo kunjalo. Mawuthanda nje ungasebenzisa i-location uvele ushaye eJozini yokuthatha ikubeka eJozini. Mususejozini le location sekuseduzane. Ukusuka lapho suza la mhlambe it's about 20 kilometers ukuza kwaNdlovu kwa-Dr. Spikili. Ilokho nje akuningi kakhulu. Ngabakhuthaza abantu ukuthi cha, kungaba kuhle ukuthi abantu basubscribe kule channel ka-Dr. Spikili, basubscribe bashare. Mawuke wenza njalo ngeke uze uzoyisole ngokusubscribe kule channel ngoba ziningi izinto ezinhle esiseza nazo kule channel nje ezibalulekile ezingakwazi nawe ukuthinta impilo yakho. Uthola nawe ususizakala njengabanye abantu futhi ususizakala kalula, hayi kanzima. Angibonge, ngicela ningibambe nje evidweni elandelayo.